Siseklabhini yodumo ke bafethu, niyazi ukuthi ngikhuluma ngayiphi club. Ngikhuluma ngaleya club leyana le eTop Shayela. Ngicela ukukutshela ukuthi Black Friday kugcwele bafethu, ku-packed, kuvalwe ngesidudla eminyango. Ziyakhipha ke bafethu la kunamadoda abahle, amantombazana amahle, like yonke into imnandi nje kuthebelele. I-Black Friday vele notshwala, amanani otshwala nje athe ukudropha nje kancane, hayi kakhulu. Mina nomngani wami ke sikhiphile ke lana hayi ukuthi mhlawumbe sizokwenza i-man hunting, no. Indoda singamani sithole ngendlela. Silana nje sichillile sizo-catch up nje ukuthi iviki belinjani and have fun. Hayi ke kusamnandi kanjalo sinomngani nami sayikhininda saxoxa indaba zethu ukuthi ubani kwasho kwacima kanjani. Kunendoda ehleli lapha yana ke khoneni. Ihleli yodwa le ndoda. Phuza utshalo obizayo. Iphutshalo biza nje ihlale yodwa igqoka igama from top to bottom sukela ekhanda kuze kuyonyaweni igqoka igama le ndoda ayikho yinhle ngokubukeka kodwa uyayibona ukuthi indoda enemali ngisho neskin sayo sikhuluma indaba sixoxa indaba. Sisahleli kanjalo ke ngicela ukukutshela ukuthi kuze uwaiter kuthina athi kunobhudi lana othi ucela ukunithengela noma yini niyifunayo ngisho noma kuthiwa ibhodlela lika 10,000 or lika 30,000 akanankinga nje, it's his treat ucela ukunithengela. Ayike bafethu ke uwaiter ke si-order ke kuwaiter ngicela ukukutshela ukuthi amabhodlela abizayo ayibekeza elandelana. Ngicela ukunitshela eza ngalamantombazane lawa aphetho cricket kuthina. Hayike we are just having fun. Ngicela ukukutshela ukuthi uwaiter ke ushiye ne-business card yale ndoda asho ukuthi esho ukuthi le ndoda ayithe izosheshe ihambe, but if we need anything we must call him. But washo ukuthi mangabe sihamba le ndoda le uzothumela umyalezo ukuthi useyavalelisa. Sibe tempted ke ukuthi sithole ukuthi le ndoda kahle kahle ubani. Mangabe singena ke ku Google me. Hayi mesithi siyafica le ndoda kuvela ama-website, kuvela ama-stories amahle ngayo. I-net worth yale ndoda ukuthi yo le ndoda le hayi emalini shame ikhona impela. Kuvela i-mention yale ndoda, the biggest mention yale ndoda. Hayibo le ndoda le kuyabonakala ukuthi indoda enemali nje, kukhulunywa into ezinhle ngayo, kukhulunywa into eziningi, i-information ngayo le ndoda on the internet. Uwaiter alethe imali kuthina athi le ndoda lena ithe iyavalelisa iyahamba inginikezele imali yathi angininikeze. Mesithi sisiqala isihambile ngempela le ndoda. Hayibo imali engaka inyamfu yemali ihlukanisiwe iblocks lami nganami ngala iblocks lami leli. Hayike ngike ngithi ukuyikuka nje ngiyiphakamise ngifuna ukuzwa ukuthi imali yangempela yini. Hayi bafethu imali yangempela ngicela ukunitshela ukuthi imali ethengayo le ndoda ayidlali ngathi. Ngithatha ifoni ke bafethu ngiyifonele le ndoda ngiyitshela ukuthi hayibo Nkosi yami imali engaka siyabonga kakhulu usuhamba singasavalelisanga mhlambe bese walker out nje siyabonga imali engaka yindaba usheshe wahamba. Ingiphendule le ndoda ithi isheshe yahamba because bekade iplane ehouse party kwayo abangani bayo bayenzelela phansi. Bebezo travela bekade ibabhukhele iflight ukuthi beze endlini yakhe for iparty kade ezoyenza nje some sort of Thanksgiving kodwa efuna ukuthi ahlale nabangani abayi-few abaclose kuyena. So manje ibrayi utshwala all the preparations ukudla ade kuphekile endlini nje kusale kanjalo iparty isale kanjalo. So njengoba ithi le ndoda kumina njengoba dize la ibizo distressa because bizubuhlungu obukhulu enhlizweni yayo. Hawu ngisho ngithi hawu cha kwaze kwaba i-waste yazi abangani abangekho right laba. Mekuthiwa bunabangani abafana nathi thina besisoza yazi sihlale nawe nje kulo party yakho leyo kube mnandi. Ithi le ndoda yazi mhlawumbe nisangeza nje nibiza abangani benu nize la endlini kube iparty man iparty iqhubeke. Uyayibona lo nto leyo. Habe biza abangani benu for who? Ubiza abangani bakho for indoda erich masifika ichuza kulabangani bakhe engabusachuza nina usuba manje wena i-witness yokwitnessa uthando labangani bakho besana nomuntu oyisigwili. Ngisho ngithi mina hayi kahle bhuti wami ngephuthana ngebhadi ke thina sinabo abangani bethu mina nodoli nje kuphela esabangani esizwanayo. Ayike le ndoda ke ithi ke hayi iyasilanda ke.
ngicela ukunitshela-ke isilandeke indoda sihleli ngemuva emotweni yayo. Lapho uDoli ucelile wayendlini wamboshintsha because bekasuka emsebenzini weza laphayana eklabhini straight. Hleli ngemuva-ke emotweni endoda siyahamba. Yazi mangabe sihamba-ke la ngibona uDoli umngane wami ngicela ukukutshela vele beyagqoka into efishane enza sure ukuthi indoda ifuna ukuthi imbone mangabe ephuma ukuyoshintsha. Indoda ihleli phambili sina sihleli ngemuva. Useveze imilenze yonke waze wayibeka laphayana kwi-armrest yendoda. Nje uleqhweba indoda ngeqhox yabo leke xoxa efuna ukwenza sure ukuthi indoda iyambuka esibukweni ibuka amathanga. Hayibo nangu uDoli-ke manje phakathi kwami noDoli asisabheke nendlela-ke manje ukuthi sihamba kuphi. Sesikwi-competition ukuthi indoda izochuza abantu phakathi kwethu sobabili. Ngicela ukukutshela ukuthi uDoli-ke amathanga asehleli ngaphandle nami ngivelane ngihlale ngithi genhle. Ngwaveze nami ngifuna nami ukuthi i-competition indoda ichuze mina. Asazi nokuthi sihamba kuphi, asazi nokuthi sikuphi, asinake lutho. Hake sibone thina sesifika-ke kwi-mansion. Uyayibona leya mansion le ade siyibona kwi-internet sesiyibona live. Sihlanye-ke bafethu, sihlanye singene-ke kwi-mansion ngaphakathi vele i-top shayela. Yonke into i-right, yonke into i-relevant, yonke into yinhle, yonke into iyabiza. You can tell inside this mansion. Hake bafethu mina angazi ukuthi kwenzekale kanjani. Ngivuka sengivuka phansi. Ngizizwa ngisalele bafethu, ngizwa kuyabanda kuyahlaba ngase ngilele emhlabathini, ngase nje ngilele phansi, ngilele phandle kuyasheleza nje umoya. Ngizwa nje nomoya weyilwane zasendle nje uyabona lo nto leyo. Hayibo mangabe ngithi ngiyaphaphama ngithuke, Jesu Maria ma ikuphi mina le ngikhona. Ngibona kunenye intombazane ihleli kwenye pond. Le pond izungezwe inyoka njalo le inyoka lokuzisplitha uvenom. Yabo le damu lakhe akusilo nje idamu lamanzi, idamu lo venom wale inyoka. Zithi la liyaheleza le damu. Hawu ihleke-ke le ntombazane isukume ngeenyawo ibhema usigarethi ithi hawu usuvukile nkosazane. Hayibo ngiyaxolisa ngicela ningangibulali ngenzani lana. Izile nkosazane yeyi hlala phansi mukhuluma nami, guqa mukhuluma nami. Hayibo kwenzakalani-ke madoda? Naku kushubile ngithi ngiyabheka umngane wami usalele ngala eceleni. Avuke naye mangabe vuka naye uthukile ukuthi kwenzakalani, sikuphi lana senzani. Kuvelane kubuye nje engqondweni yami le indaba eziskeri ehlezi sizizwa ngamadoda rich. Siboneke nathi ukuthi hayi namhlanje lisibhemeleke. Ibhemile. Uyabona lana kunamakhanda abantu ashuthekiwe endundumeni zomhlabathi, amantombazane, amakhanda abantu abafile. Ikhulumeke le ntombazane ithi umina-ke unkosazane of this jungle. Ngiyabusa lana umini ophethe. Niyabona lamakhanda lawa agcwele lamaskali lawo, amaskali ozakwenu abafana nani abathanda izinto. Lalelani-ke wey'ngane zami namhlanje into ezokwenzakala. Niyabona nina ungilethele ucream wezinto, nithanda nokupakisha, nilenhlobo le izinto zami eziyithandayo. Lalelani-ke kuzohluka kokwenu. Ngizoninikeza umuthi enizowuphuza, nizoba namandla ukuthi nikwazi ukuthi nigculise inkanyamba. Niyabona phakathi laphaya kwendlu yila ehlala khona-ke inkanyamba, uqueen, i-king of this jungle. Kusukela manje-ke senumhlatshelo-ke wale nkanyamba. Kodwa kunombuzo owodwa. Ubani omdala phakathi kwenu nobabili? Sithukileke kahle kahle umina omdala phakathi kwesobabili. Ngiyasaba ukuthi mangabe ngithi mina, mhlawumbe umina azongiphosa kuqala enkanyambeni. Abuze-ke lo mama ngithe ubani omdala phakathi kwenu, buza le nkosazane-ke ejungle. Umngane wami-ke aphendula uDoli. Nangu uNosipho omdala phakathi kwethu sobabili. Hey, iqueen ithi lalelani la. Iminyaka yalana ayihambi ngokuthi wazalwa ngubani ngo-2000, ngo-1980 bani, ngo-19 bani. Ayihambi kanjalo iminyaka yala. Indoda nendoda osulale nayo unyaka owodwa leyo. So ubani omdala phakathi kwenu? Nina le namadoda amangaki? Yo zithule emthumeni. Hayike le nkosazane ithi balani one wrong mistake niyokusaba kwabona osawula. Kuyomele ningitshele iqiniso.
ukuthi nineminyaka emingaki. Hayi bo madoda, sesizama ukukhumbula Nkosi yami amadoda esalala nawo. Sizama ukubala, wonke umuntu uyayibalela ngokwakhe. Ngizama ukucabanga, ngidonsa ngicalculate leya one night stand engake ngaba nayo, leya serious boyfriend enganginayo, ubani bani, emsebenzini, ubani. Ngizama ukubala, ngiyacalculate Nkosi yami. Mase sisho-ke iy'namba, kutholakala ukuthi umngane wami uyena omdala kunami. Ngokwase-jungle phela ukuthi ulale namadoda amaningi kunami. Ikhulume-ke le queen yalana ithi, niyabona-ke lo mdala uyena-ke lo ozolala nenkanyamba kuqala, because uma ngabe umdala ne-experience nayo ikhona, inkanyamba-ke izoyigculisa ngalo mdala-ke, izoqala ngalo mdala inkanyamba. Ngizonikeza isikhathi-ke nenkanyamba, ngoba inkanyamba izodla kamnandi namhlanje, izoyitika ngani. Ngizoye ngithi mina ukuphuma ney'nyoka zami ngithi shelelelele. Ningayixaki-ke ngokuthi mhlampe nizama ukubaleka. Iy'nyoka zami zinemqala emide, zibona nje into ehamba ehwashazela le. Ake ngempela-ke le nkosazane, le queen ye-jungle, iqueen yenkanyamba, isijikijele kwenye indawo eyakhiwe engathi isicabucabu, umuzi onemlenze. Ngiyayiqala mina into engiyibona kanje, into enje angikaze ngiyibone emaphushweni, angikaze ngiyibone kuphi, angikaze ngiyibone in real life. Kuyasabeka lana, yazi yonke into yalana iyathusa. Asiphosele kule ndlu-ke mase yahamba-ke. Ngicela ukukutshela-ke inkanyamba yakhona ithatha umngane wami, ithakezela omdala, imphose kwelinye ibhodo, kubasiwe ngaphansi. Ithi hayi ungakhali, angeke ushe, iyona into ezokwenza ukuthi ungabuzi ubuhlungu lamanzi, iwona azonama ipain. Iqaleke iti-ke ngomngane wami. Angazi kumngane wami bekase-possessed yini, naye beseskrima engathi eskrima huri, engathi uyabuzwa lobu mnandi inkanyamba emenza bona. Inkanyamba nayo iziskrime nayo, kukhala umaye ikhipha amehlo amakhulu. Ngicela ukukutshela ukuthi lapho ngavelane ngahuquza phansi okwenyoka. Angisho kushiwo kwathiwa iy'nyoka zalana zinamakhanda amade, ziyakwazi ukubona yonke into, ziyi-surveillance camera. Ngihuquza phakathi kwamatshe, ngihuquza phakathi kotshani ukuze ngingabonakali. Ngahuquza bafethu, ngahuquza ngaze ngaphuma endaweni yomgaqo, sekuyi-real world. By that time besekukhanya-ke bafethu nje, sengibona iy'moto ziyadlula ukuthi hayibo, it's life as usual kule ndawo engihuquzele ngaze ngaphuma kuyona. Cabanga-ke I didn't get tired, benginamandla amanye enkanyamba because of lento lesayiphuziswa laphayana. Kwathiwa sizoba namandla okumelana nenkanyamba. Ngasinda kanjalo-ke. Up until today angikaze ngizwe ukuthi umngane wami kwagcinaphi ngaye, kwaphelelaphi ngaye. Nendlela ebuya le enkanyambeni angisoze ngayixoxela muntu ukuthi kuphi. Angifune lutho oluzongihlanganisa nenkanyamba. Angeke ngiphinde ngibuyele mina laphaya. Phela kanjalo-ke indaba yethu. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nisifollow isho on our YouTube channel, Buzz SA, ku Instagram, Facebook, as well as TikTok. Siyanithanda kakhulu.